Luca, che lavoro non farò? Mi sa che Buone bafana njengamanje Asambeni. lo mfana ngakwazi ukuthi ashaye kanje esomageka nje uyashaya lo mfana kodwa manje asimsaba. Anemo mfana ombe. Kancane kancane. Kamera sikhosele. Lo mfana lo uyekuthiwa yonke ngabafana. Siyaphila soqala ukuqinile. Ake yikho nendawo sikwazi khona bafunda bona abantu ngabe bona. Soqala ku. Ando singababhekana lapha endlini yabo lapha abaje. Facebook untibando. Uthi isikhathi samanje akeke umuntu ovalele umuntu endlini ayithi. Wavele bayazi ukuthi ngwavela lahlekiswa somcinga khona endlini. Ne-show uthi akekho endlini. Oh, yebafo uyakwazi labahlala khona abaje. Ya ngiyakwazi madodana ngimkhombisa madodana.